Cela ungifundele lona. Describe the last time you felt butterflies in your stomach because of your partner. Last night. Wow. Sacela ukupha lokho. One red rose. Yeah. Mase wangifundela lapho. Ngifundele wena noma ngisifundele mina? Ungazifundela wena, ungakufundeli mina. Ngingasifundela mina. Yeah. Nomfundo, ngiqale ngixolise ngalokhu, sesiside lesikhathi sindawonye sazana. Kodwa manje sengihlelekile ukufihla ukuthi ngizizwa kanjani ngawe. Ngiyakuthanda futhi ngiyimisele ngokuchazela ngayo yonke into. Ngicela unginike ithuba ngichazele ngemizwa yami. Like, no, uPhilani angeke angibhalele this thing. Uma unganginikeza ithuba mhlasimbe-ke ngingachaza kangcono, mhlawumbe ungilalela. Asikho isidingo sokuthi uchaze. Wena umngani wami uhlulwa yiloko, sewuzwa ngathi unemizwa. Umnyango uvuliwe wokuphuma. I don't date my friends. Ngiphatheke kabi emoyeni wami ngoba bengakulindele kakhulu lokho ukuthi engakhipha ngomlomo wakhe kusho nje ukuthi hhayi, akangifuni. Uyayazi uPhilani lento ayishoyo? Akayazi. Hayi bo. Mama, ungababazi kakhulu. Akazimisele ngokuthi-ke wena ungaze ube ingoduso yakhe. Uyazi ukuthi uPhilani ezinyangeni ezizayo uzoba nosana.